futhi ngendlela engijabule ngayo bengingazi nokuthi ngisupporte yiphi. Futhi bengingazi ngiphume endlini ngingazi ukuthi ngiyona kuphi. Ngineutral. Futhi ngitshele thina nje idraw ngoba kube kuwine one bekuyoba nenkulumo. Mina ngithi ngomama ngisasho nami Paula the league is on. Kodwa bebathi the league is gone. Bathi wemama uyophuma amapulse noloku yominye ePitoli. Ngithi amadoda lalelani ngingitshela uNkulunkulu esimthandazayo simthandaza ngokufana. Mina ePitoli ngiyoya ngibuya ngiphila. Ngihamba kule game eSalent Bosch ngabuya ngiphila. Nako-ke namuhla ngiza kuJNU. Sayikathiwe mfowethu. Sayikathiwe. Ngafika ngapha kuphila ngumababa. Uphunyuka baniphela. Umsabo ongamazi. Supporter 3 teams. Mina ngithi ngumababa. Bengingakwazi ukuthi ngasupport iChiefs izitha zami. Bengingakwazi ukuthi ngasupport iSundowns izitha zami. Ingakho bengineutral. Bengiphakathi nendawo. Le draw ngibonge kakhulu ngumababa. Mina ngithi ngiyacela ngumababa. E-Orbit College ingasisi le eLuxanini le ayikho approved sibaningi webhuta ngeke sinele abavuma ukuthi ligi ingeyethu sicela ngenana abasiseThekwini sesibaningi ngeke sinele balimela izolo abalandeli bePirates ngokugcwala le athlone ngoba njani mase sophakamisa inkomiso ekade mina ngithi ngumabasa isicelo sami Orbit College ngoba imagesi ayikhohlwe umagesi is part of you phela umagesi uthi uyodonate i3 points ku webhuta engabonga washo what mean washo what you mean uthi thina abantu so donate 3 points kuchuko Orlando Pirates akayifuni Sundowns webhuta ngikushela saloku kwaba yimi ngasalwa ngabo umlandeli webhola bekuyoba isimango abalandeli beclub yabo bayijikele njengoba bathanda iSundowns. Ngibongile namhlanje mayikore iChiefs ba celebrate ngithi nako-ke lokho engikufunayo mina ngithi up the Bucks uyayithatha ileague nakanjani up the Bucks